Sanibonani la kubantu Phakama, ngibingelela usifundo ezasemqashweni. Udaba lami lumi kanjena, sibhalele u-anonymous. Ngake ngavakashelwa intombi yami emqashweni. Kusho ukuthi lento ikanje, ngiyasebenza ngivuka ekuseni ngo-6 Monday to Friday. Ngama-weekend angisebenzi, ngingena uma ngibiziwe. Friday ngacela umama ezongivakashela endlini, uyoze ahambe Monday ekuseni. Ngahamba-ke ngayomhlangabeza ntambama ngiphuma emsebenzini. Salala ekuseni, ngavuka ingane, umuntu wami wavuka wahlanza indlu. Mayeqeda wangibuza ukuthi engangenzela yini itiye. Ngathi cha, angalenzi, akazenzele yena. Vele-ke mina akuvumi ngidle ekuseni. Inkinga iqala lapho-ke, esezenzela itiye usisi wabantu. Wakhipha 6 weyilayisi zesinkwa, waphohloza amaqanda awu-6. Uyangizwa ukuthi ngithini, amaqanda awu-6. Hhayi ngithi ngisababaza lokho, washona efrijini, wathatha upholoni, wasika isilayisi, wasijikijela emlonyeni. Wase egebhula madoda into engakanani kapholoni. Ngathula ngambuka nje, ngiyasho ngenhliziyo ukuthi lo uyagcina ukuza la, uzongimoshela, uyoshaya nini uma ndiyahambe. Lapho ufike akaphethe ngisho uplastiki nje owodwa. Hhayi, ngabe yimi kuphela yini engibhekene nale nkinga? Intombi yami mayivakashile emqashweni, sicela nje mukeli wethu ukuthi ushiye uvo lwakho ngalolu daba. Sicela nje ushiye ikhomenti yakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga.